Nina bakavezi ngimfumane bemzila ngafike ngamuhla kanti ngisifakilo esiswini. Ngiyababingelela bonke abezulu eliphezulu emagumbini amanye omhlaba. Ividiyo yokugcina-ke le kulama vidiyo ethu ushunu wobhoko. Lana nje ngizogcizelela mese ngithinta nalapho engingafikanga khona. Besikhuluma-ke izolo ukuthi ngaphambi kokuthi sifike lapho makuthi ubuka le video, thatha leyo mali leyo ubuzothenga ngayo imbiza uyithumele uyilethe kimi. Naleyo mali obuzothenga ngayo lawo maphilisi lawo uyithumele ize kimi. Ngoba futhi lawo maphilisi ayabulala inhliziyo ayayilimaza. Nezinye imbiza ezibabayo ziyayilimaza i-stomach lining. Kanti le tip engikunikeza yona i-natural ayinawo ama-side effects. I-natural wena nje wakho ukuthi uyenze kahle wenze yonke into ngendlela mina ngisho ngayo. Kodwa-ke futhi le akusiyona i-medical advice. Ngakho mawukuthi khona inkinga ekhona oyibona ukuthi serious kuyomela uthintane nodokotela ngoba mina angisiyena udokotela. Futhi-ke mawuzwa ukuthi imathele lakho likhathele ngisho kuthiwa sekudlule iy'nsuku ey'ngaki ungalijimisi. Ukuphela nje into okumele uyenze wenze ama-reverse kegels, usho ukuthi uphushe umoya down. Udane ukwenza nje lokho ngisho ungakwenza kangaki ngosuku ukuze imaseli lakho li-relax-e. Phinde futhi okunye okusizayo ukuthi usheshe urekhave ukushaya ama-body weight squat, mhlawumbe ngisho ungashaya 10, ngisho ungashaya 20. Ungaquli insimbi akudingi ukuthi uziqule insimbi. Mina-ke nje ama-body weight squat mekuthi likhona ivisit elizofika, mekuthi khona i-subject ezofika, ngiye ngiwashaye nje noma u-20 ngoba ngenzela ukuthi igazi lehle liye lapha. Ngoba mase kubanda iy'nyawo ezinye izinto ay'sebenzi kahle ngoba igazi alihli liye lapha ezansi. So ilokhuzana-ke futhi-ke ama-squat-ke ayayibooster i-testosterone. Ayayibooster leyo nto leyo. Khona nokunye ukudla okuyibooster kodwa nje sigxile kulokhu okuphysical. Futhi-ke okunye okubalulekile ukuthi noma yini into engekho health emzimbeni wakho vele izoliphazamisa ubhoko. Ubhoko ludinga ukuthi yonke into emzimbeni yakho ibe healthy. So-ke okunye futhi ongakwenza uma ufuna ukurekhavisa leli muscle makuthi uyalibona ukuthi ali-recover, ungalithoba leli muscle-ke lingaphansi lapha phakathi kwemilenze yakho mawusuka ey'khwameni uya kule mbobo le ochatha kuyona. So asithi nje le imilenze yakho le yombili kusho ukuthi iphisi muscle ila. Iyona-ke le engisuke ngisho ukuthi uyayiminca. Futhi-ke uma uyiminca lokho ebesikusho kule video edlule kwi-cheat code, uma ukuthi usuyayibona usufikile kwi-point of no return, mawuliminca aliminci mase lidedela ngoba malidedela izophuma yonke imbewu. Kumele ulimince nje ulibambe uzubone ukuthi okay imbewu-ke manje siphindele emuva yaya ey'khwameni la ibiphuma khona. Mase uyalidedela-ke lapho wenze ama-reverse kegels ukuze ulehlise umoya. Wajwayeleka ama-reverse kegels abalulekile ngale ndlela eyisimanga. Kubalulekile ukuthi imaseli lakho ukwazi ukuliminca futhi ukwazi ukulidedela ngoba kulaba abanenkinga yokuthi ubhoko lingasebenzi, isikhathi esiningi kusuke kuwukuthi imaseli lakhe limincile alidedeli, so igazi alidluli lize obhokweni. Noma kube ukuthi imaseli lakhe lidedelile, so igazi alikwazi ukuhlala obhokweni ngoba phela ayikho into elivimbile ngoba leli muscle iphisi muscle yalibamba ukuthi igazi lingabe sabuyela lapha lize libuyele uma ukuthi sekuphume le mbewu le. So mhlawumbe nje asithi nje iphisi muscle yakho imi kanje, yabo. Uma uyidedela izowehla kancane ithi kanje, uma uyiminca izothi kanje. So ngaqathi ujima wena usukuthi ujimisa le phisi muscle usukuthi uma kuwukuthi le phisi muscle isathambile kanje liyadlula igazi liyobhokweni, mase selanele igazi obhokweni liqine iphisi muscle lingabe lisadlula igazi. Mase sokuthi usufikile la obufuna ukufika khona lidedele igazi libuyele emuva. Isebenza kanjalo nje leyo nto leyo. So-ke ngizosho nje umlando omncane ukuthi mina lento ngayithola kanjani. Shuthi mina lento lokhu ngayithola ngo-2015 ngahlangana nje nenye i-article eyayikhuluma ngayo lento le. Ngathatha lento ngayibhala phansi ngithi nami ngangabi nayo ifoni, ngayibhala phansi ephepheni. Usho ukuthi angi-understand-anga kahle ukuthi mebethi contractor imuscle angitsho ukuthi mina wenza nje ngesandla, so kwaba khona leyo confusion leyo. Ngahlala-ke
ngalisebenzisa lolo lwazi ngenxa ukuthi ngase sengiconfusekile. Kwathi ngo-2018 ngoba ngo-2015 ngase high school, ngo-2018 sengenza unyaka wokuqala e-university sengine access ku-Wi-Fi, ngagcina sengikhumbula ukuthi hayibo kwakunento kanje, ngaphinde nga-researcha ngayo, ngathola ama-video azoyichaza kahle lento, ngase ngayi-understanda kusukela lapho. Kuthi-ke bengingavamisile ukuyisebenzisa isikhathi eside, bengiyisebenzisa nje bengilijimisa leli masele uma ukuthi mhlawumbe ngakusasa kuzofika i-test subject, yabo, kanjalo kuze kufike-ke ekutheni lo nyaka ngiyisebenzise, ngithi ngiyavuka ngakusasa, hhayi akusenzeki ngalendlela efanayo, yabo. So ngagcina sengiliqala kanjalo ukulijimisa nje regularly. So-ke ilapho-ke leyo nto leyo. Okunye futhi okubalulekile-ke ukuthi awukwazi phela ukuthi uqhube i-hour lonke ungayazi into oyenzayo. Kumele uyazi into oyenzayo uyenze kahle, ngoba kungcono ngisho nokuthi kube into ka5 minutes mazoyenza kahle kunokuthi kube i-hour kodwa i-test subject yona isekho happy, yabo. Futhi ne-communication ibalulekile lapho. Uma i-test subject yakho angisiphumuleni, sithatheni i-break, wena ungabi greedy, akunankinga, ayithathwe leyo break leyo yokuqhubeka, yabo. Futhi okunye okubalulekile ukuthi akuphoqi ukuthi njalo uyonke imizulwane wena mase uyaqeda usukhipha ilokhuzana imbewu le. Kokunye nje ngisho ungaqeda lapho mekuthi subject si-right, ugcine nawe lapho, yabo, uyobuqhubeka ngesinye isikhathi, yabo. Futhi uma ukuthi subject yakho isi-right, kulungile phela. Uma ukuthi khona into ekuhluphayo uzobiza enye i-test subject niqhubeke nayo, yabo. So-ke ikanjalo lento le, ayifuni ube greedy, ifuna futhi ube ne-discipline. Ube ne-discipline ezohamba izifike ekuthenini lezi zinto esiyikhuluma la, ubhoko lwakho alisebenze kwi-test subjects kuphela, alingasebenzi kwezinye izinto, yabo. Nama-video owalentozayo, nama-video owalikeayo lapha ko-Facebook, Instagram, TikTok, yabo. Ungawalike lama-video lawa analabo sisi abaveza abagqoka amabhikini, yabo, ngoba once walike yodwa bazoveza inqwaba, yabo. Kanti khona into eyenzakalayo engqondweni yakho ngenkathi ubuka labantu laba, yabo. Kuyothi sekufika lo mhlawumbe onothi ubhobho noma ngathini lo ongenayo lo mzimba lo onjengawa lapha, yabo, kube ukuthi into yakho yona isi-expecte olukhulu, akusekho realistic, yabo. Kumele ujwayele izinto e-realistic. Lokho sukubona esithombeni kwifoni noma kwivideo, ama-pixels lawa akukho realistic, ngakho ku-avoid ngaso sonke isikhathi, ngoba ezinye izinto messa up ubhoko labantu, ngoba nasengqondweni phela lento iya-affect, yabo. So kumele ujwayele izinto e-realistic, ngcono ngisho nokubuka nje abantu babuka bukhoma, yabo, nokuthi ujwayele ukubabuka efonini. So-ke ilapho-ke leyo nto leyo, ube realistic, ungakusebenzisi okunye, futhi ube responsible ukuthi ubhoko lakho selisebenza i-hour lonke, akusho ukuthi wena mhlawumbe ulifaka yonke indawo, yabo. Futhi yabo, kuzomela nje u-apply ingqondo yakho, yabo, ukwazi nokuyifunda igame, ukwazi ukufunda ukuthi la kudingekani, la kudingekani, yabo. So le tip yokugcina-ke nje, okunye okusalile shuthi sekuyobe kusalile, ngoba-ke ngithi ukwazi ukulentoza, ukwazi ukulisebenzisa ubhoko lakho, uzokwenzela something, example, into ongayisebenzisa ongayisitry namhlanje, yabo. Ngifuna ukuthi mina uzame lento le trick le kuthiwa i-countdown le. Uthi uma ungena kwi-test subjects ungene kancane, kukuthatha iminute ukungena, yabo, ugcine uhlale futhi iminute usungene wagcina, phinde uphume kancane, ukwenze lokho for like 10 minutes, yabo. Kuthi-ke kuleli linye iminute ungene u-half, ugcine la kushintsha khona umbala, yabo, ungene mhlambe uthi 1 2, ukwenze slow kodwa phela wena uzufike ku9. Kuthi mase ufika kulokhu ka10 ungene konke hard, slow and hard, shuthi slow and shallow, phinde kube slow and hard, usungena konke, yabo. Ukwenze lokho shuthi makuthi ushaye u9 o-half, ushaye u1 ophelele, phinde ushaye u8 o-half, ushaye u10 ophelele, ushaye u2 ophelele, yabo. Kanjalo uma usuku7 shuthi u3, shuthi mase usuku3 o-half uzoshaya u7 ngale. Uyenze leyo nto leyo ngisho ngaphinde uyiqale phansi futhi,
Ngenxa yokuthi sishaya isikhathi-ke ngeke sisangena mhlawumpe kokunye nalokho nje bekuyibonus tip yokuthi uma kuthi usufike la. Ngakho-ke siyabonga kakhulu.